Bafowethu sanibonani. Mthandeni SK niyamazi lo ubaba weParis neGushi. Ushisa kulezi nsuku. Cha, insizwa ehlelwe nje isimanga esingajwayelekile. Nokho isemotweni bejatshulelwa abantu bebaningi. Kube sokuba nesigameko sokuthi kube nomfana ojabule waze wakhipha amazwi okuyiwona amfikisele ngomunye umthandeni, wathi ngabe kungcono ukuba ungubaba wami. Ephendula ngezwi elinomunye umthandeni uthe nguyena nje ndoda na. Ube sembiza umfanyana, wabheka uhlozanyana belukhona emotweni, wamnikeza, wampha lona. Ephosta ey'nkundleni zokuxhumana umthandeni uthe ayikho ividiyo emfikisele nje ngomunye njengale. Ube secele kuwo wonke umuntu ongaba nolwazi lalo mfanyana omncane ukuba amxhumanise naye noma amxhumanise nabazali bakhe ukuze ezokwazi ukuthi amuphe isipho sikakhisimuzi, amthengele izimpahla. Bathi ngaphandle kokuthi nginanazi ngane zakwethu, awubukele nansi ividiyo yenzeka. Ngafisa ukuba ubaba wami. Uyena nje. Uyena